Yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumti mantu mabuyu bambolunyu hlase podla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana. Couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Futhi kwenza show uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it's with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shandere bobo. Shipopo. Shi. Take me to Eastern Cape 50-50 fill up. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathumti mandu mabuyu bambolunyu hlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Welcome. Abantu kumnandi masibacuthela la because bayabhayiza. But sisters, my brother, come kanjani mfethu? Siyaphila njani? Shap. Hayi man, yazi silahlekile man. Sipheka la kulokhuzana khona la thathwa khona izinja nanana kuthiwa ingwenya SPCA. Angazi noma ndlula ngani ngakhona lapho endaweni la ekunezinja khona eziningi. Oh, thina sazi. Andlulanga khona. Andlulanga ishop eBlack la ebhala ukuthi coffee ngwenya hottest coffee. Mhlawumbe singalile. Kanti nibonile yakangwenye ngapha? Asibonanga next angithi besihamba sibheka izinto. Ha, ayina. Njaya mbani igama mfethu? Usiyabonga. Sure mfethu mina ngoKing Ginger mfethu ngifundele ukuba i-journalist yabo. So ngambe ngibuza abantu imibuzo. Usiswameni bani igama? Nita Baker. Uyamazi uNita Baker? Yeah, mama uthi Nita abantu bayasho ukuthi Nita Baker. Laba abakudala ne. Yeah. So uyibambile ijam. Yeah. So as a journalist, I'm from Ngwenya University of the highest journalist in the world. Yeah. Especially nala in South Africa. Yeah. So ngambe ngibuza, are you guys dating? Yes. So nesikhathi kanani uthi mamas? So sina 9 months. 9 months nyana? Yeah. So ungathini mfethu incanywayo ngaye? Eish, yazi like yamthanda man. Yamthanda ne? Nganywa yanganywa. Ngiyakubona ngendlela ombuka ngayo yamthanda ne? Nje. Wena sister ungathini ethanda ngomuntu wakho? Ubude bakhe. Oh. All right. Umswatini mntama? Oh. Ngekhalati. Oh nice. Shendele bobo. Hayi sister, yabo nje ngifuna ukukutshela something yabo. Angiyena umuntu onempi. Okay. Angilwi and angeke silwe namhlanje. Okay. Mina nawe we gonna have peace yabo. Okay. Yeah, wena mfowethu nami angeke nje sixabaneni niyezwa? Yeah, cause mina angithanda ukuxabana. Okay. Yeah. So siswami ikhona into ofisa ukuyixolisela kuma brother yenzeka kule relationship ubungakazi usithole isikhathi sokuthi uthi sorry ngayo do you wanna nje I'm giving you a chance. Ayikho because angazi ngayenza next. Okay, naye akazenza next. Angazi. So in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my brother? 80. Yeah. When usithemba kangakanani? 100,000% even over. Aw, ayisukaneni madoda. Wena my brother umthemba kangaka umama? Ayena ngiyamthemba. Ngisho nje 95. Yele kombase intwana yami. 95. Yeah. Nazo. Wena uthemba kangakanani? Mina. Yeah. Mina nje ngangiphu 8. 8. Yeah. Oh nawe unakho ungayithembi. Ngiyayithemba khona ukuyithemba. Kodwa unakho. Yeah. Yeah, kodwa uyayithemba. Ngiyayithemba. Kodwa unakho lokho. Hayi, ikhonto ufuna ukuyixolisela my brother. Hayi. Ngikunika i-chance. Unje sorry. Nayo bakunika i-chance. Yaza yiphi. Bakuthi khona ithathe. Ithathe. Okay. Yeah. Umuntu wakhe yakho umtshela ukuthi amthandi.
Kahle bamingane kahle mfethu. Ish. Nami ngiyakuthanda nathi. Yeah. Sister, can we please have a group hug because we are together? Okay. Yeah. Together forever ngeke. Ngiyaqala nje empilweni yami yasiswami. Ukhakhala. Nobu. Ngiyaqala hayi mina nama yele kombase sesi right. Oh. Yeah. My beef is squashed. Yeah, I've been having. Mina ngikhuluma iAfrikaans na. Awukhuluma Afrikaans. Kodwa the fact ukuthi nje yeah siswami hayi. Yeah, hayi nje ungadinwa mfethu hey sengibe nenkinga kakhulu njengoba ngiyi-journalist ngiye interview yabantu abaningi yabo. Hey yeah yangibona. So my brother kunento esiyenzayo la yes. So ayilokhuzana loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena my sister unika indoda yakhe ifone yakho for 60 seconds uthi check ukuthi on WhatsApp, Facebook, Instagram plus nabo bani. Same applies to you. Yeah. Okay, mina nginankinga. Ay angithi uyamtrust vele. Yebo ngiyamtrust. Yeah, nawe futhi uyamtrust. Yeah, ngiyangapha. Yeah, so awunankinga ngithi. Yini? Yindaba switch amafoni. Awufetheni uvumile akabuzanga. Why ubuza vele? Why ubuza? Ngiyabuza nje. Why ubuza? Okay, akunankinga sinakenza. Yeah. Hlehla mfethu weza ngalawo nasiswami. Lethi phone. Indaba uthuka. Beka ubuso bakho. Yambona? Ubona isiboko. Haw. Wow. Indaba unje vele. Kodwa ngibizwa lento eniyenzayo. Yiphi into ebiza uthini? Uthini? Ibizwa lento eniyenzayo. Uthini uthi yami kanti sonke lesikhathi mina njengoba ngila eceleni kwakho bengenzani because ngishilo ngathi senza i-loyalty test. Uthe wena uyamthemba my sister ngithi awufihli nix and ayikho into ofuna ukuyixolisela ngithi and wena u right u clean ngithi manje yini uthuswa yini manje Kodwa sesingaze sishintshe amafoni. okay ikhona into oyenzayo Cha yona yo. ayikho But if there is, just say it so that we know Yeah. beforehand, before we... beforehand yes Ifoni yomuntu privacy yomuntu. yeah There's no privacy. yeah You decided to be with me, so there's no privacy. So your phone is my phone is your phone. yeah Yini? Akodwa lento yenzayo kabi. no bruh no like we are being serious right now it's we are switching phones right now and we are switching languages Ngikabi. I don't understand you. Okay, akunankinga sinayenza. Oh, now I think I do understand him. So qala ngeyakho my sister. Okay. Perfect. Yeah. Cause ngiyabona ngathi khona into right ezokwenzeka ngapha. Dankie. Awu mamas. Safuna ungixoxele kahle wena mhloshana. Wena yellow boy. Yima usukutatazela. Now WhatsApp. Awuthi mase ngitype uzotype la ku search. Makuvela igama lakho ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshele ngoba lezo zinja yiyo lemgogo ezobe igohoza umuntu wakhe, you understand? All right. Yawazi ngithi amagama esingisawathandayo. I love you. Type lapho. So, oh, you said your name was? Neta. Naita Baker. Ay. Mfethu ungitshele makuvela igama lakho, ungitshele makuvela igama labanye imikulukudu lapho. Vele lami la. Vele lakho. Yebo. Wasuba humble kanje manje nami. Nathi nestress eningi nje. Yambona. Cha lutho akunankinga. Ngithandela ubude bakhe. Tholende. Great Sam. Delete lapha type uthi sex. Laba bayathanda phela ukukhuluma. Man bukhuluma phela nikwi relationship. Don't you like to talk about it? Maybe only the two of us. Sometimes. Sometimes. Akuvela mina mfethu ngiyabona. Wenda. Wena ngathi uze ngemission lana. Lengane idinga umshado mfethu. Yeah. Yabo? Yeah. Straight lesi mfethu. Umshado usondela sister ungabaleki kakhulu ya. Yeah. Delete lapha. Faka le emoji ebrinjolo. Benches nalamanza twa. Squida. Yeah. So siswami when on your side no one is coming for you, nothing. You are just loyal like it. They do, but I don't have energy for other guys. Vele lutho. Yeah. Dlule lapho tap uthi money. Delete. Tap uthi money sibone ukuthi umamiki who yele giviki yele maniki. Yeah. Abakupage yini isikoko. Uyangibheja. Hayi. Ivela kimi kuphela ngaba. Okay, cool. Delete lapha. Tani come outside. Are you on Facebook? Yes.
We are going there. Wathuka dog yini sini? Wathuka dog. Angithukanga nkabi yami. Nje lento yenu nje hayi cha mina angiyitholi kahle. Kuthini lapha? Okay. Akho lutho. Phuma lapha sami Facebook. Nama messenger. Thapha uthi I love you fake heart red. Mayithi no results noma iveza ama unread messages. Leave it. Are you on Instagram? No. No Instagram. Okay. Hayi ivela kimi. Yeah. How do you feel ukuthi lo muntu akakuchithele mfethu? Anje yesh. Ngimcabangela kodwa ngiyabona ukuthi hayi Hayi, why bumcabangela mfethu? Why? ayashisa lo ntwana. Yashisa. Ngamiyeke adlule. Bathi uyabaqopha, uyabanqaba, ufrosta na wena. Ngiyangithola miss. Eish, ngika iPhone yakhe. Thank you. Yes. Ifake phakathi esikhwameni sister. Umzwile uthe uyabonga. Yeah. Ubonga konke. Hayi cha uphethe imema uyivule ke yakho. Kwesizwe ke. Wajulu umthetho wakho vele izandla zakho ziyajuluka. Okay. Okay, yeah, right. Yeah. Maphathwa yathatheka. Ima. Now what's up? Okay. Mase ngithi type, you'll type here. Okay. When your name appears, you'll tell me. When other bitches appears, you will tell me also because those bitches will be bitching with him. So lento yakho iqale nini nkabi yami? Sengineminyaka ngicabanga ukuthi u4 manje. Ngikwi game nje. Ngingalovi, ngingaguli, ngingaphuki. I will tell you when to type. All right guys, mina. Ngiyabashaya. Bashaya. Yini ukhalele ungishaya? Cha ngiyabuza ngoba phela lento eyenzayo mawunganga ngakithi ngale ungashawa ngempela. Ikuphi ngakini? KwaNongoma. KwaNongoma. Kwafela ubala. Kwafela ubala? Yeah. Hayi ngeke phela ngiyele kaNongoma ngiyofela ubala mina. Ngiyofela into ekhona. Kodwa lento eyenzayo nkabi yami. You see now, Why are you so you down? see now he's threatening me. Is it he's So now threatening? you want to hit him if there's Yes. nothing in your phone, why you want to hit We him? haven't Babe, typed husband. yet. He's threatening me. Ifoni yami But privacy. I haven't even opened anything and already you want to hit someone Yeah. for something. Yeah, he's starting to be bully. This one, he's telling me about his village. Sister, wait. Hey yo guys, we are on WhatsApp right now. When you are about to type the trenders, type there and say uzokwazi ukubhala ngiyakuthanda. Yeah. Yeah. What? Yeah, type. In. Kodwa nkabi yami lento eyenzayo. Cha wena kuyo. Uyangibhulisha. Yazi abafowethu kwafela ubala ngeke bayithande lento oyenzayo. Okay. Yeah. Lamina. Very nice. Okay. Nice. Okay. Nice. Okay. Delete. Type say money. Shintshe ngisho ulimi manje ngitshele ngathi asisadlali ngesiZulu, asidlale ngesingisi imkhaya. Yes. Okay. Uvele mina. Yes. And then umimi. Who's Mimi? Ubani umimi ke? No umimi lo mntana like his attender naye esikolweni. Okay. Yeah. Attendant. Mara why mina ngamazi ke? So, and why you giving Mimi money? No cha. Okay. Ubekangicela beke birthday yakhe. Birthday yakho. They go to media, show Mimi and give me Mimi. How? How? Wena musumthengela ama gifts adurayo, mina ukwazi wangithengela ama watch, ama blom, Yeah. Ubani Mimi? ama perfume. Who's Mimi? Baby like Mara wena ungijwayela because lezi zinto sithenga ngemali yami, awusebenzi nokusebenza wena. Usupport umunye umuntu ngemali yami. Sister ngicela uphume la kumani udelete sibone ukuthi umimi uyavela and futhi type uthi sex. Khuluma uthi yami sasekhona into ofuna ukuyikhuluma or senze njani mfethu? cha wena Awumazi umimi ne? ungoshela insuku yazi. Uyavela la. Uyavela? Hayi cha ungoshela. Awumazi Uthi umimi. wena Uthi akamazi. umthengela ama gifts yena kubhatala ngesex. Yeah. Iyo into yenzayo. Yeah. Iyo into Iyona. yenzayo. Yeah. Iyona. Thengela ama Yini? gifts ngemali Yini? yami ukubhatala ngesex. Yeah. No awuthami yazi injani lento. Thengela yebo injani? Babe like ekata birthday angithola. Okay. So like behlangana ngimnika lezi zinto lezo. And then now uthathe icake. No cha. Birthday. Ubibeka ngale ndlela enjalo. Ibirthday mfethu. Bekuyibirthday yakho give a gift. So, He gives you a uthatha cake. mina, ngikika imali yami. Yeah. Uma sicabanya Mina ngiyasebenza, Mina sengisithutha.
Do you know what? I took you out of a auction. Ekasi ngikhiphe lapha. Yeah. Ngilethe in a Yeah. Buka beautiful kuhle kanjani la. wena uthatha imali yami uhamba uthenga abanye amantombazana ama-gift Asitsholi nalo. ngemali yami. Then i-sex yani ke. Okay. Eyani? Sister, I have a solution. Lento oyenzile. Okay, sharp and trolling is. I have a solution. I have airtime. Let's call Mimi. Yes, let's call her. Let's call I think Mimi. it's the best thing. Let's call Mimi. Then uzothini manje ke? Uzothini? Uzothini? Akake makazi ushawe ngempela ngiyabona. Nini? Umshayelani? Because into ayenzayo ukuthi mina Threatening me. ngiyazi iqiniso. He is threatening me, threatening me before. Why would you want to hit him? Why? What? Why? For what? You're What did hitting I him for do? your bullshit. Yeah, Baby ngiyacela. Rubbish is rubbish. you are rubbish. And you've been rubbishing when? Funa ungishaya. I made you a person. Yeah, And I thought you were a person. Yeah. Actually a good person. yeah. But But you're you nothing. changed. And you need to apologize and stop being nothing. I don't even need his apology. He can just go to hell. Baby. I don't need, and don't you dare come close to me. Don't. Angithi uyazi umazi umimi. Awuyaringa You just keep on lying. That's what you, instead of speaking the truth, you just lie. Xolisa, ngikunika kangaka amathuba ngithi xolisa kule ngane. Hello, can I speak to Mimi please? Can I speak? Ngicela ukukhuluma ngikhuluma ngiziyangizana sister. Ngicela ukukhuluma noMimi. Ngiyakuzwa. Oh, hi Mimi, unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Igama lendoda yakho. Siyabo. Siswami, ngicela ukubuza ukuthi uyamazi noSabelo. Yeah. Yeah, so siswami mina bengicela ukubuza ukuthi wena noSabelo niyini because uthi because now iWhatsApp yakho niyakhuluma noSabelo. Are you guys dating? Actually, yeah, but sina 2 months date. Oh, intenje. Mama. Yeah, intenje nje. Uthi unamanga. Hawu, kanjani manje? Uyakhuluma phela. Kuthi unamanga. Mfethu Mimi unentombi yakhe la ubafo and isinibambile lo mkhuba wenu ka 2 months and nangu uthi unamanga uthi wena ngebirthday yakhe wena wamcela ukuthi akupha ama gift umupha akuthengela ama gift wena wamupha imomozi. Is such a liar. I'm the one who organized everything for his party. Why enje manje Sabelo? Sabelo, ngicela umfake Khuluma. Khuluma naye umuntu wakho angithi. Uthi angidrop uthi akakwazi wena umjwayela kabi wamkidnap. Oh, umuntu wakho. Wangakhulumi naye manje. Ngijwayela mina kabi right now. Sabelo, after yonke into engikwenzele yona and my money wena uzongitshela. Okay, ubani yena loyo okhulumayo lapho? Hello sisi. Yes. Unjani? Who are you? Mina, I am Sabelo's girlfriend. Yeah, Which one? number We've 1. been dating for 9 months, me and Sabelo. When the 2 months. Hayibo, kanjani manje? Yeah, Can I ask you something? Where do you stay? yeah. Hlalaphi? Ngihlale 4 ways, boy. So wena mawusukuthi uya esikolweni, kula uya khona. Uyokhamisa 4 ways. Kula Suke wenzani 4 ways? Most of the time usuke hlala nami phela. Uyokhamisa kulo mkhukhu. No. Uyokhamisa kulo mkhukhu kaMimi lapha Do 4 you ways. know that uSabelo akasebenzi nokusebenza? Le mali le ayithathayo ukukuthengela ama-gift ungangibambi. Excuse me. Imali yami le. Hayibo. Nidla imali. Ngithi ngizokuthengela imoto. How? Ngithi ngithola ibonus ngizokuthengela imoto, angithengela ibhokolo. Bhokolo. Taxi. And wena sisiwami wena hlala naye lo khuzana lapho. Nidla imali kaMy sister la. Ngijwayela kabi. Oh, Wena uhlala lapha e-4 ways ukubhadalela i-rent nemali yami. Yeah. Eyami imali. Oh sengiyadrop. Oh uthi uSabelo sengadropa manje. Usukhulume enough. Ah shame. Hayi mfana. Ungijwayele kabi. Wena. Yini khona into osafuna ukuyichaza? Nayi phone yakho. Ngabuyele lokishini la ngithathe khona. Yeah, hayi sister. Lapha. Somshiya lana. Hayi. Una imali yokutaba i-taxi. Akana nemali yokugibela itaxi bekazoyithola kimi. Yonke into uyithola kimi. Nale underpants ayigqokile uyithola kimi. Yeah, sister. Lo uhamba so inje. Yeah. Akana ne Yeah, ukwenza isimo udlale ngawo. Na nexi. Nala ngiqiqa liqoqo. Nale phone yami. Ngithenga imali yami. Yeah. Yeah. Hayi, akunacela next. Yeah. Safuni next. So wena sister wasamfuni lo. Angisamfuni ngiyabonga, thank you. Yeah, thina ethu bengiye ngizama ukukusiza. Angangisakusiza lutho. Mina into engizoyenza la ukuthi ngikhulu caca amaqiniso. Yabo nje iqiniso liyacaca manje. Kodwa uqabanisa lento oyenza wena. Hlangani ke mina mfethu mina ngazi mina wena kuba ukhuluma iqiniso.
Kuba ukhuluma iqiniso. Why didn't you just tell Yeah. me the truth? Yeah. From the beginning, we wouldn't have been here. Yeah. We could have spoken on our own, but you decided not to. So that's why we're here. Shuthi wena ubabizile laba. I didn't call them how, when. I was okay the Yabona whole wena. time. Ngizokwenza into ebuhlungu ongakazi uyibona namanje awuxolisi le ngane usayiphika noma sesiyifonela. Wena ntaka abakazi ushawo. Hayi Akho bo. insizwa ayiboshiwe ngakini ngiyakubona. Push. You should stay with her. She's good for you. And then you should see with which money you're going to pay her rent. Yeah. This is not mine anymore. Usadinga ngishawe input. Ngizwile ukuthi ngistrong kanjani. Push wahlehla 18 steps. Push. Angina ecibini. Enkabi yami. Enkabi yami. Ungizwile yini ukuthi ngistrong kanjani? Sister, I don't want you to witness this because I'm gonna awutham ungangithreatenish. Never threaten me. Welcome. Was miyeke lo. Sisi was hey. Hayi, akuna baby la. Angikhuzi bisi mina, akuni baby mina. Yeah, imalapha. Imalapha. Yeah, sister, I'm sorry ne. Yeah, welcome mfethu awumnike ihug Thank you for showing me. Awumnike ihug mfethu, please welcome, give her a hug. Kunzima mfethu. Yeah, phambi kwakho. Yini? Strong one. Funa umqukule yini? Lomqukula phela umuzolokhu Kodwa lento yenza yini? yini? Mfeze lo. Lento yenza yini Lisa? Mfeze. Bamthi yami ngizoyithatha le camera ngishaya phansi. Ushaya phansi. Ushaya phansi nangizokushaya phansi. Awuthi yami. Hawu. Awuthi yami. Uzokushaya Ngizakudwa ibiza ngempela. Yeah, ngibiza ukuthi blockage. Yeah. Ngikwate kabi kulo December. Ngikwate kabi festive le. Tshela ukungishutha mfethu. Yabona kulonyaka. Awuthi yami ngizoreporta la. Yeah. No sekuzoba umngane no more baby wena. Yeah, sister awungahamba. Baby yokunuka. Ngihamba sister. Lo somgada yeah uzogibela kuphi ama taxi. Le phezulu. Mawusuyaphi mfethu? Hayi ngenzela hayi sesihamba nathi sambeni simshiye samba naye semgada. Silinde sister samba naye yini ngizomntshontsha umuntu wakho angeke ngimthathe. Welcome. Into yenza Samba hey ushaya. usukutetema uyaqala ngijola nengane empofu. Hawu khalele yelo phone yaqala ukuthi siyamthatha sombuyisa. Welcome safuna ukumbona ukuthi umuntu kanjani. Welcome sambe naye lo woza sala sokubuyisela le ntombi yakho hey thathe welcome sambe nayo mamazi. Oh sodlala na ngumfana. Dlala ngale ngane le sokubuyisela yona. King Ginger Cream de la Cream, take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.